Ku-clear ukuthi siyayikhethela, ku-clear ukuthi khona isikali samandla nanokuthi leso sikali samandla siyini. Amen. So let us proceed, Mamboni, 1 Corinthians chapter 16, 1 to 4. Ukunikelelwa kwamakholwa. Verse 1. Maqondana nomnikelo obuthelwa abangcwele, njengalokhu ngayala amabandla aseGalathiya, yenzani kanjalo nani. Ngosuku lokuqala lweviki akube yilowo nalowo azibekelele eqongelela njengenhlanhla yakhe, ukuze kuthi nxa ngifika kungabi yikhathi kwenziwa umnikelo. Ekufikeni kwami labo enibakhethayo ngizakubathuma bephethe izincwadi ukuba bayise izipho zenu zothando eJerusalema. Uma kufanele ukuba nami ngihambe, bayakuhamba kanye nami. Hallelujah. Amen. Now, khona into evelayo labazalwane. Kuvela imfihlo ukuthi ekunikeleni number 1 kuvela ini uthando. Ngathiwa ukuba ngibayise izipho zenu zothando kuphi eJerusalem. So it's a proof one of uthando. Okwesibili, kuyavela ukuthi indlela yokuthola kwethu imali. Amen bazalwane. Ayifani, yabo? Njengoba thi qongelelani. So now lokuqongelela lo it gives you an indication ukuthi how we earn is not the same. Khona abanye abazalwane who can earn on a weekly, kube khona abanga earn on a daily, abanye on a monthly basis. Amen bazalwane. So njengana lokho okusuke kufinyelela kuwena kuyi income, kukona wena make sure ukuthi wena njani uyaqongelela. Shuthi if no ngenye inkathi futhi ungathola ukuthi hayi ngoba ukuthi usuholile, ngenye inkathi uthola ukuthi uyaphiwa, khona umuntu ophayo nje, yabo. And then kuloko ophiwa lokho fanele uqonde ukuthi there is in imbewu nesinkwa sokudliwa kukona. Amen bazalwane. And kuyanda ke, the more you give, wena uthola nawe nje sekukuningi nje okuleqhamuka nje kuza kuwena. Amen bazalwane. Nansi ke into, you need kukona konke osuke uzokuthola shuthi in the time period okuzofinyelela kuwena kube income. Kukona uzothatha imbewu uyibeke, uthatha imbewu uyibeke. Amen bazalwane. Uyibekela ukuthini? Ukuthi mase sekubizwa lelo suku olukhulu okuthiwa yini, i-offering Sunday. Hallelujah. Vele wena usuqongelelile, waqongelela as part of ini lokho kufinyelela kuwena ukuthi wena njani unikele at that time. Amen bazalwane. And okunye angithi izikhathi zokukhola kwethu ayifani. So ngalesi sikhathi lesi wena usukuzothola ngaso, you make sure ukuthi in it ikuloko okutholile khipha phela okaNkuluNkulu every time. Don't think ukuthi mhlambe okaNkuluNkulu kuseholweni kuphela. No, nalo nje ozovela suka kuphi nje something in that there is okaNkuluNkulu nalapho. So qikelela ukuthi every time you don't find yourself ususebenzisa imbewu, imbewu eyokuhlwanyelwa njalo njalo. Amen bazalwane. All right, fisa siqhubeke sibheke lapha ngokaLuka chapter 6 verse 38. Luke 6:38. Verse 38. Yiphani khona niyakuphiwa, bayakunipha esifubeni senu isilinganiso esihle, esixushiweyo, esiqishiweyo, esichichimayo, ngokuba ngesilinganiso enilinganisa ngaso nani niyakulinganiselwa ngaso. Hallelujah. Amen. Amen bazalwane. You see, if you uzobheka la 38, it is a direct direct confirmation yale ndaba eseyisayithinta early ukuthini, isa especially reiteration ukuthi ohlwanyela ingcosana uvuna ingcosana, ohlwanyela kakhulu uvuna kakhulu. Kodwa la sekukhulunywa ngani? Ngokupha. Amen bazalwane. Ukuthi how you give will also reflect how you get. Amen bazalwane. So you decide ukuthi how much you want to get Based on ini, on how much you are giving. Amen bazalwane. And uyabona lama ngabe khuluma ukuthi esigqishiweyo esichichimayo. Amen bazalwane. So you understand ukuthi in your giving fanele uyibuke kanje, uyithathe njengokuhlwanyela. Uma Mdlamini ade sathinta indaba zeingadi ukuthi ngaba nayo ingadana encane nje uhlwanyele kuyona, obvious uzovuna la khona, kodwa kuleyo kuvuna kwakho uzovuna ngangokwesikali sengadi le osuke uhlwanyele kuyona encane. Kanjalo kanjalo futhi ezunyusa. So even in the same in giving, according to how you give is how you will get. Hallelujah. So kubalekile ukuthi ukuqonde lokho. But fine, into engifisa sibe clear ngayo ke manje ileso ithinta la on our next scripture reference yokuthi as much as kukhona ukuthi how much you give is not necessarily based on inani lokuthi ngilethe imali engakanani noma ngilethe okungakanani. And ngifisa ukuthi ke sibheke our next scripture reference ezosiclarifyela lokho masobheka lapha ngoka Mark chapter 12 verse 41 to 44. Mark 12 verse 41 to 44. Verse 41. Umnikelo womfelokazi. Verse 41. Wayesehlala phansi maqondana nomphongolo womnikelo. Wabuka isixuku sibeka umnikelo emphongolweni. Abaningi abacebileyo babeka kakhulu. Kwase kufika umfelokazi ompofu wabeka amafadingi amabili okuyisitebela. Wayesebabiza abafundi bakhe wathi kubo, ngiqinisile ngithi kini, lo mfelokazi ompofu ubekile kakhulu kunabo bonke ababeke emphongolweni, ngokuba bonke babeke okuchichimileyo kwabo, kepha yena ebumpofini bakhe ubeke konke anakho, konke abephila ngakho. Hallelujah. Amen bazalwane. Amen. Ubani ongangitshela ukuthi yini siyitholayo la ngale part yokugcina kade ngithi it's not necessarily based ekutheni how much. What is it based on then? Ngiyambona mambona ukhona omunye umzalwane ofisa uPaul awunanga ubhuti Siphethu. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Bazalwane, uma ngabe kufundwa kanje ngingasho ukuthi uNkulunkulu ubheka ukuthi akabheki ukuthi mhlambe unikele ngo 10 cent. Amen. But ubheka ukuthi ubunamalini uzonikele ngalowo 10 cent. Amen. So uma ngabe unikela ngo 10 cent kanti u10 cent wakho bukokugcina, so usukunikele ngakho konke. Amen. Hallelujah. Amen. Okay, nangu nombhali lapho ofisa uPaul. Amen. Amen bazalwane. Amen. Mina engikutholayo lana ukuthi uNkulunkulu wabuka ukuthi laba icebi bakhipha lokhu okungeke kuze kwenze lutho ephaketheni labo. Amen bazalwane. But lo umfelokazi wakhipha lokhu kokugcina anakho obese kuyithemba lakhe. Amen bazalwane. Ukuthi uNkulunkulu uyabuka ukuthi lokho esikukhiphayo does it mean anything kumaphakethe ethu noma sikhipha nje lokhu vele okuzosala kungeke kuze kushe lutho. Kodwa siyabona ukuthi uNkulunkulu ufuna ukhiphe kona lokhu kokugcina, lo 20 rand lokugcina ekufanele kugibele ngawo. Amen bazalwane. Isifundo nje nami ngisithola la ukuthi asingakhiphi lokho kungeke kuze kushiye, angazi ngizoyibeka kanjani, but sikhiphe lokhu okokugcina esinakho. Amen bazalwane. Hallelujah. Sinikeze mhlawumbe umamboni then mase sinike ugogo. 1 minute, 1 minute. Amen. Amen bazalwane. Hallelujah. Glory. Khulume mina. Amen bazalwane, ngithanda uJesu mayibiza abafundi bazalwane. Lithi izwi likaNkuluNkulu futhi nje uJesu uqala wavedana wahlala eceleni komphongolo. Amen abazalwane, benikela wabuka. Kodwa ekubukeni kwethu sibuka uJesu ehleli eduze komphongolo, kungathi ubuka ukuthi bafaka okungakanani. Kanti uJesu wayebuka ekujuleni kweinhliziyo zabantu ukuthi bafaka okungakanani ekujuleni kwengcebo yabo. Amen bazalwane. Sometimes we may look as if uma mbona unikela kakhulu ngoba unikela ngama 1000 njalo ebandleni. Amen. Kanti umuntu onikele kakhulu usisijabu, ngoba usisijabu unikela ngo 2 rand, ngoba every week usisijabu lo 2 rand iwona asuke nawo ekuphela kwawo. So ekujuleni kwenhliziyo he gave everything that he has, wayinikela kuSomandla. Amen. Kodwa mina ngakhipha kokuchichimayo kwami leli 1000 ngilikhipha kuma million, nina mase nicabanga ukuthi nginikela kakhulu. Hey, mighty God. Hallelujah. Gogo. Hallelujah. Amen. Nginibingelele bangcwele. Nginibingele. Ku right mama, qhubeka. Yazwakala? Yeah. Yazwakala? Okay. Nginibingelele bangcwele kuleli gama lomfeli wami uKristu Jesu waseNazaretha. Amen. La lana mama ngima ngiyibuka lento le. Funeka la mungabunikela, musu ukunikela nje ngingazweli lutho nje kube mnandi uze hayi phela unankinga. Amen. Nikela kuze kuzwele. Like God wanikela ngo 100% wakhe. The only son he had. So now into engamthokozisa vele unikele ngo 100% kukwebhlungu nakwena. Hayi ukuthi ucaphune kusale nje kube kuningi. Kube sengathi wena unikela kakhulu kanti wena vele nokuningi kakhulu vele awuzolanga lutho. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Siyabonga. Sisijab. Ngiyabingelela abangcwele egameni lika Jesu. Hallelujah. Mina la bazalwane ngibusisa nje uverse 44. Kuthiwa ke they all okay kuthiwa they all give out of their wealthy, but she out of her poverty puts in everything all she had to live on. Kusho ukuthi ke manje lo mfelokazi lo ebumpofini bakhe bazalwane wathatha lokho ofanele ngabe uthembele kukho wanikela ngakho. Wangathembela kule mali encane nayo ukuthi hayibo lo 20 rand enginawo ngizothenga ngawo isinkwa, mase nginikela ngawo ngizokwenza njani, but wawuthatha njengobunjalo. Ngamanye amazwi wathemba uNkulunkulu more than umnikelo wakhe. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Praise the Lord. So yes bazalwane, niyabona ukuthi ke la we are getting, angithi ngifuna lento siyibambe sihamba nayo. Uyayikhethela isikali samandla, sawaza amandla with more than ababhali nabaFarisi, and in knowing that ukuthi uyaqongelela kangangokuba njengane lokho kufinyelela kuwena kanjalo kwimbewu lokuyikhipha kukona uyikhipha kukona. So you don't just say ukuthi hayi ngizokhipha from iholo kuphela. Ma uthi khona uthe uyihambela kwaqhamuka umngane wakho kade athi hawu ngazajabula mngane wami nali 1000, kulelo 1000 khona imali yaNkuluNkulu. Yabo? Nangu uhlangana nomunye ukuthi hawu uyahambela nje uthi uhamba phansi, awu sihamba phansi vele usucoshe ngo 100 rand phansi. Kulo 100 rand ucoshe phansi khona imali yaNkuluNkulu. Amen bazalwane. So do you get it ukuthi kulokho usuke okwakho lapho kukona khona ini imali yaNkuluNkulu, there's always imbewu there. Amen bazalwane. So don't ungaveli nje ukhululeke nje kalula nje ukuthi awu ngithola into ethize awu shaya yonke ubhekiseleni. No, buka ukuthi unayo yini indlela yokuthi ukhiphe uphume imbewu lapho, then you do that. Hallelujah. Now nangu umfelokazi thiwani she gave okubonakala kokuncane, kodwa uJesu wathi uyena onikele kakhulu ngoba unikeze ngako konke abe nako ukuphila. Amen bazalwane. So what we are getting, lo mfelokazi gave 100%. Angithi bazalwane. But now we realize ukuthi le genge le ababhali nabaFarisi, what did you hear nge percentage yabo bebekunikeza bona u10% plus nama ama offering, but what we know as a definite measure was u10%. So sesiyabuka umnikelo oncomekayo uncoma kakhulu uJesu uthi lo 100%, ngoba lo 100% lo muntu uthe mina ngithemba uNkulunkulu ngophelele. Hallelujah. Uthi yes fine I could have done something mhlambe ngalo, kodwa mina ngithi uNkulunkulu wena wazi ngempilo yami. So that's the ultimate. Amen bazalwane. That's the ultimate ukuthi i goal le which you need to look forward. But obviously be that as it may, it doesn't mean ukuthi As much as kuyona goal ekuyona ethi nje mawuzonikeza 100% ushaye ukuthi nje sonke ukuthi you need to always give 100%. You give njengane kwambula kwaNkuluNkulu in your life. Amen bazalwane. Kodwa kungabi below ini ababhali nabaFarisi. So kusho ukuthi sesiyabona ukuthi okay nasi spectrum esinaso la. Hallelujah. From shuthi 11% or 10 point something percent kuya phezulu up to 100% is what is expected kuthini. Hayi ukuthi kulindeleke okweshumi. Cause okweshumi kwabantu bani bomthetho. Thina we are to give beyond because of understanding ukuthi thina silindele ukuthi senze more than ababhali nabaFarisi. Hallelujah. And siyabona la okuncomekayo ukuthi yini 100% wawuncoma 100% ukuthi it's something we need to look forward to. Ukuthi hayi njengamanje cause and kuyenzeka bazalwane khona nje inceku ngizothala muzi eyayichaza ukuthi yona yayiphila ngo 10% yaloko kufinyelela kuyona, u90% uyisa uNkulunkulu, kodwa indlela ayiphila ngayo awungeke uzusho ukuthi u10% lo impilo ayiphila nje, yabo. So sengisho ukuthi the thing ukumthemba uNkulunkulu, the more you give, angelento fana ukuthi utshala kakhulu, obe bawutshala kakhulu uzovuna kakhulu, and then as uvuna kakhulu you can afford ukuthi utshale with an even greater percentage because lokhu kokuphila nokwenzeka kwezinto sekukuncane ngendlela compared ngathini koloko kufinyelela kuwena. Uyabona ukuthi kukona I just need a small portion for ukuthi ngiphile, ngenze ngifulfill izinto zempilo yami, then the rest ngiyayitshala. Hallelujah. So we find ukuthi we need to always look forward. Ungathi because I'm giving so much sekuphelele la, no, but have a goal ukuthi I must keep on increasing as uNkulunkulu engincrease, because that is a guarantee. Uku-increase kwakho is a guarantee uma ukuthi uthembekile kule nkonzo, but indaba isekutheni wena ke, are you going to uzomthemba yini uNkulunkulu with even more as you increase, because you can afford ukuthi manje mhlambe kade before mhlambe uqale mhlambe nangu umama Sola de khuluma indaba ya 12% ukuthi kwambuleka u12%, so mhlambe qale lapho, but akuthi kufanele uphele lapho. As you increase now, increase consistently uze ube kuposition oyo hayi 100% to God and ngiphile nje futhi ngingabi nankinga. Hallelujah. Ya, kona isikhathi siyagijima, but ke siyambonga uNkulunkulu ukuthi sophikelela size siqede egameni la Jesu Kristu. Amen. All right. Now bazalwane, ngicela ke kuloko esesikhavile we get a number of things ukuthi akuyi ngokuthi unamalini nanokuthi imali engakanani that makes iminikelo count, but kuya ngokuthi usukaphi, yabo, how much did you get, how much wena bunani, and then kuloko wakhipha okungakanani. So you must always look at i-income yakho, and then after looking at the income mase uyakwazi ukuthi ubale i-percent, calculate i-percentage njengana lo uNkulunkulu azokwambulela wena, and then according to that percentage ubusuyakwazi ukuthi ufeze lo uNkulunkulu akulindele. You connect. Hallelujah. Now ngifisa sithinte indawo ezimbalwa. Basafitha abazalwane? All right, sekuseduze phambili bazalwane, ngingakhathazeki. Malachi chapter 3 verse 6 to 12. Incwadi yaMalaki chapter 3 verse 6 to 12. Verse 6. Ngokuba mina Jehova angiguquki. Ngalokho nina madodana kaJehova aniqedwa. uMalaki 3 sifunda ku verse 6 siya ku verse 12. Verse 6. Ngokuba mina Jehova angiguquki. Ngalokho nina madodana kaJakobe aniqedwa. Kusukela emihleni yawoyihlo nichezukile ezimisweni zami. Anizigcinanga. Buyelani kimi. Ngiyakubuyela kini, kusho uJehova Sebawoti. Nokho nithi, siyakubuyela kanjani? Umuntu angaphanga uNkulunkulu na? Nokho Niyangiphanga. Bese nithi, sikuphange kanjani na? Ngokweshumi nangeminikelo. Niqalekisiwe ngesiqalekiso, nokho niyangiphanga, sizwe sonke. Ngenisani konke okweshumi endlini yengcebo, ukuba kube ngukudla endlini yami. Ningivivinye ngalokhu, usho uJehova Sebawoti, uma ngingayikunivulela amafasitela asezulwini, nginithululele isibusiso kunako kwaneleyo. Ngenxa yenu ngiyakukhuza okudlayo kungachithi izithelo zomhlabathi wenu, nemivini yenu ayiyikuphutha iendle, usho uJehova Sebawoti. Zonke izizwe ziyakuthi nibusisiwe, ngokuba niyakuba yizwe elithokozisa, usho uJehova Sebawoti. Haleluya. Zonke izizwe ziyakuthi nibusisiwe, nibusiswe ngoba niyakuba yizwe elithokozisayo, usho uJehova Sebawoti. Praise the Lord. You see, bazalwane, la into engicathi ibaluleke kakhulu efanele siyiqonde ile yokuthi la kwakhulunywa obviously nabantu bomthetho, angithi bazalwane, ukuthi bona ngade sachaza ukuthi bona they gave ini, i-tithe and the like, but ngifisa sinote ukuthi izinto uNkulunkulu ayikhulumayo in line with them being faithful to giving. Amen bazalwane. Angithi nasesiqondile ukuthi okweshumi ayincane kakhulu kwabantu bomthetho lo, thina sideala with beyond that. Amen bazalwane. So in dealing with beyond that, ngifisa siqonde ukuthi the very promises uNkulunkulu ayewenzile ekutheni bona ekuthembekeni kwabo kuleya mnikelo lo kuzokwenzeka kuthina, we tap into those very same promises and beyond ngokuthi sithembeke kuloko akulindele kuthina kulesi sikhathi. Amen bazalwane. So we do find ukuthi now khona into eyenzeka ukuthi mhlawumbe umnikelo ukuthi hayi, mina if I give, I can just give anywhere and to anyone. Amen bazalwane. Ngoba lamakhulu to giving to giving njenga in the measure that you give kanjalo is the measure that you receive. But now la khona into esiyitholayo masobhekisisa kahle, ukhuluma kahle, sazochecka futhi na even in the New Testament, uthi ngenisani konke kweshumi endlini yengcebo ukuba kube ngukudla endlini yami, ningivivinye ngalokhu, usho uJehova Sebawoti, uma ngingakunivulela amafasitela asezulwini nginithulela isibusiso kunokwaneleyo. So now uthini? Ningenise kuphi? Endlini yami. Amen bazalwane. Now that's something we need to be careful of, ukuthi ungasho ukuthi yeah, fine, kulo uNkulunkulu angosenga ngizokubeka on the side and then I'll just give to anyone and everyone, yabo. Mase ngenze njalo futhi senginikelile, yabo. That's something ongaba nayo and believe ukuthi hayi, I've done it. But now khona imfihlo esiyitholayo la mayethi ningenise kuphi? Endlini yami. So khona amandla ukuthi lokhu kuze kuphi? Endlini yenkosi. Amen bazalwane. So now you need to know ukuthi as much as sikhona isibusiso sokuthi uphe, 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 but there is a special anointing and power esikutheni ulethe kuphi? Endlini yenkosi. Ngoba even uma uzobheka even nanokuvivinywa ukuthi nivivinyeni kulokhu. Amen bazalwane. Sethi vivinyeni kulokhu because he's speaking about umnikelo olethwe endlini, not necessarily ukuthi mhlawumbe yes, we can give lapha nalapha, but the problem and the danger ekutheni uhambise noma ikephi la osuke uNkulunkulu ngaleso sikhathi kwambuleke kuwena, ungagcina uhambise umnikelo wakho endaweni engavundile and then you don't see iy'thelo, yabo. Yes, and then makukanjalo sulimele because yena speaking about ini? Indengcebo. Amen bazalwane. So endlini yami, uthi ukuze endlini yami na kuyachaza bazalwane, ukuze kube ngokudla endlini yami. Amen bazalwane. So now there are things which will be able to happen endlini yenkosi as a result of lo mnikelo wakho diligent, and wena in so doing, that is how we are connecting to ini? The blessing. Amen bazalwane. Konke lokho asekuchaza usekuchaza now sesiyathola ukuthi oh, lo mnikelo kanti kukhona indawo obekwele kuyona ufanele uye khona. Amen bazalwane. Praise the Lord. So we got uyayikhethela. Amandla and then percentage. And now i direction ukuthi where. Sekungena no where. Amen bazalwane. So it's important ukuthi kube clear lokho. Yes, wathi hayi hayi mina ngiyanikela mina ngihamba ngiyanikeza nje bonke abantu izinto. Yes, kuhle. But where? Yayithi there is a part khona isibusiso ekutheni unikeze wapha abantu. La kade kuchaza khona uLuke 6:38. But the connection that is necessary for this divine supply, you need fanele uyise kuphi? Endlini yenkosi. Ekwenzeni kanjalo ila kukwazi ukuthi kupheleliswe khona ini, the connection lefanele ube nayo. Amen bazalwane. So be very careful ukuthi ungathi mina I am just giving nje, I'm giving, and you have failed to give endaweni ekuyiyona yona efanele uhambise khona, because you can miss the mark. Uyitshela ukuthi ubambe ngakho and then you don't see the result and uzibuza kwenzakalani kanti you miss the mark. Amen bazalwane. So understand ukuthi mangikhuluma ngokuthi you give endlini yenkosi, I'm talking about lokhu uNkulunkulu okuyini, okuyimbewu ayilindele komunye nomunye kithi. But now the other thing that you need to be sure, be clear about ukuthi akupheleli lapho. Akusho ukuthi ngoba wena usulethe endlini yenkosi awuzongenelela la uNkulunkulu angakuthinta ukuthi ngenelela khona. Amen bazalwane. You do so still. Amen bazalwane. You do so. And indlela uNkulunkulu ayambula ngayo ukuthi, you see, when ngale nkathi uyinqumela uthi mina I'm going to give mhlambe 15% or 20%, however much, kuleyo mali osukuyinqumele yona, angithi you are not to give less than ababhali nabafarisi. Within that amount ungaba khona imali which you even budget wena for ukuthi ukwazi ukungenelela la uNkulunkulu angakuthinta ukuthi ungenelele khona outside of ini, endlini yenkosi. So ngenze example, mhlawumbe uNkulunkulu ukuthinta ukuthi wena you are to give 20%, right? Mawuzokunika 20%, kulowo 20% uthola ukuthi kuno 5% athi ugcine kuwena, kodwa njengoba ugcina kuwena lo 5% lo ukuthi ubhekelele idingo ezingakuthinti wena. Now usune budget yokuthi ukwazi uveze imisebenzi emihle kaNkuluNkulu. Amen bazalwane. And then u15 thola uze endlini yenkosi or u11, however much lokhu ongambuleka ukuthi mangabe uyisegregate, segregate kanjani. Kodwa obviously awunayo ini, i-liberty to do that if ukuthi what you choose to give is just beyond u10%. Then wena you are uhlobo lomuntu ofanele njani lilethe endlini yenkosi leyo mali. Amen bazalwane. But if seku beyond, then sekukhona nane flexibility yokuthi you can have a budget yokungenelela eyimini naseyintweni la uNkulunkulu angakuthemba noma akhomba ukuthi thinta. Ngenze example, usu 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 usunqumile ukuthi nakho, and then ekunqumeni mhlawumbe ngino 5%, lo 5% wami na uNkulunkulu siyaveza ingane idinga icathulo. Ngenze example, athi awuthengele lengane icathulo, awuhlangene nayo ingane yamakhelwane mhlawumbe, yabo. I will not, ngeke ngibe ngenza iphutha lokuthi ngithi ngizothengela ingane yamakhelwane emalini ejuka ukuthi ize endlini yenkosi, but ngizokwazi ukuthi mina ngenjani kule engabe ngiyibudgethe on the side for ukuthi ngingenelele ngisebenzise khona ukuthi ngisize ingane yamakhelwane. Amen bazalwane. So ngiyazi ukuthi mhlawumbe into engikhuluma abanye abazali bayayiqala, but trust me, this is tried and tested. Amen bazalwane. Tried and tested, and ama results are available if uzothembeka kulento engiyichaza manje. Hallelujah. So awunayo i freedom to choose ngayo yonke imali osuke uyinqumile, but beyond isikali lesesibekelwe sona, then usungakwazi ukuthi njengonokholo uNkulunkulu ukuthi kube khona ezohleleleka ungenelele yimini. Glory to God. Hallelujah. So ngifisa ke siqhubeke bazalwane, sibheke ezinye indawo ezimbili engifisa sibuke leli phuzu leli lani lokuthi imali ize endlini yenkosi. Acts 2 verse 47 to 42 to 47. Acts chapter 2 verse 42 to 47. Amen. Ngokungazelele kwavela ezulwini inhlokomo. Izenzo 2. Yeah, From Izenzo verse chapter 2 from verse 42 to 47. From verse 42. Yes. Baqinisela. Baqinisela njalo esifundeni sabapostoli. Nasekuhlanganeni, nasekuhlephuleni isinkwa, nasemikhulekweni. Kepha kwaba ilowo nalowo muntu wehlelwa ngukwesaba. Kwenziwa ngabapostoli izimangaliso nezibonakaliso eziningi. Bonke abakholwayo babe ndawonye, bahlanganyela izinto zonke. Bathengisa ngemfuyo nangempahla, babela bonke ngayo njengokweswela kwabo. Imihla ngemihla baqinisela ngenhliziyo nye ethempelini, bahlephula isinkwa ekhaya, badla ukudla kwabo ngentokozo nangobumhlophe benhliziyo, bemdumisa uNkulunkulu, bethandeka kubantu bonke. Inkosi yanezela ebandleni imihla ngemihla abasindiswayo. Hallelujah. Bonke abakholwayo babe ndawonye, bahlanganyela izinto zonke, bathengisa ngemfuyo nangempahla, babela bonke ngayo njengokuswela kwabo. Hallelujah. So here what we are getting is omunye nomunye njengana lokhu uNkulunkulu amsize ngako, wayidayisa alethe la, adayise balethe in one place. Amen bazalwane. And then from one place kube khona yini ukwabeleka komunye nomunye njengakwesidingo sabo. Amen bazalwane. So that wasn't going to happen if kukuthi nomunye nomunye ubenza ngokwakhe eceleni, but they brought everything unto one place, and then from that central place kwayila sebekwazi ukuthi babele khona bonke abanye. Ngifisa si-check the same futhi kuZenzo chapter 4. If you look at Izenzo chapter 4 verse 32 to 37, it will also give you an indication of the same thing. Verse 32. Isixuku sabakholwayo sasinhliziyo nye nomphefumulo munye. Akwabakho noyedwa owasho ngezimpahla zakhe ukuthi ngezakhe, kodwa bakuhlanganyela konke. Abapostoli baveza ngamandla amakhulu ubufakazi ngokuvuka kwenkosi uJesu. Umusa omkhulu wawuphezu kwabo bonke. Kwakungekho oswelayo phakathi kwabo, ngokuba bonke ababengabanikazi bamazwe noma bezindlu bathengisa ngakho, baletha imali yalokho abathengise ngakho, bayibeka ngasezinyaweni zabapostoli, kwaba yilowo nalowo wabelwa njengokweswela kwakhe. Verse 36. Kwathi uJosepha owathiwa ngabapostoli uBarnaba, okungukuthi ngokuhunyushwa indodana yenduduzo, umlevu waseKumpro ngokuzalwa, enensimu wathengisa ngayo, waletha imali wayibeka ngasezinyaweni zabapostoli. Hallelujah. Amen. So ngifisa siqonde lokhu bazalwane ukuthi thiwani kwakungekho sola phakathi kwabo, ngokuba bonke ababengabanikazi bamazwe noma abezindlu bathengisa ngakho, baletha imali yalokho abathembise ngakho, bayibeka ngasezinyaweni zabapostoli, kwaba yilowo nalowo wabelwa njengokuswela kwakhe. So nizakhumula laphana kulokhuzana chapter 2 bekhuluma ngokwabelwa komunye nomunye njengokuswela kwakhe. And then now the same thing again we find ukuthi they brought it endlini yenkosi, bayibeka kuphi? Ey'nyaweni zabapostoli, and then kwabelwa yilowo nalowo njengokuswela kwakhe. And then thiwa noJosepha wathiwa ngabapostoli uBarnaba, naye ngokunjalo wadayisa insimu yakhe, wayithatha imali, wenza njani? Wayibeka ey'nyaweni zabapostoli. Amen bazalwane. So that gives us an indication now ukuthi oh, i-direction yale mali le ibiyaphi. Amen bazalwane. The time sebeyihambisa bingayi noma ikephi noma ikanjani. Because now it's in a controlled environment la izokwazi ukuthi isebenze ngendlela nangohlelo lwesibusiso sikaNkulunkulu. Hallelujah. So bengenzela nje bazalwane to clarify that part because it's a part eyaye ilahleke and ekulahlekeni kwayo kulahleka futhi neziningi izibusiso zabangcwele. Bathole sebekhala abantwana baNkulunkulu kanti bakhala nje because they did not do what they were supposed to do. You see, mawuzobheka lapha kukhulunywa ngecankerworm. Amen bazalwane. Lapha ukuthi uvala nani nokudlayo even imvinda konke empilweni zabantwana baNkulunkulu. So there is uNkulunkulu amandla ukuthi avimbe lezi zinto lezi ezoleke zizosenga lokho kukhona wena. Amen bazalwane. Uvela uthuke nje ngesikweletu ongasazi. Kuthiwa kahle hle wena ukweleta imali engaka. Hawu, esithuba imali engaka ivela phi le ingaka ikweletayo? Umbuzo uthi ngabe kade kuvalekile yini ngendlela efanele kuvaleke ngayo la kufanele kuvaleke khona. Ngokohlelo nangokwesimiso sikaNkulunkulu. Are you doing what is expected? All of a sudden, so hayi sekuvele kwenzeka into ethize ezokukhiphisa imali. You see, because into eyenzakala bazalwane ithi you see you can choose to either wenze nje wakushiza uNkulunkulu ukuthi lo uNkulunkulu abusise ngakho ulethe endlini yakhe uzohlwanyela njengoba kulindelekile. Or ungathi wena ayingeke ayi nginenkinga eningi kabi mina, so I'm just gonna deal my into zami ngendlela engidila ngayo nazo. Nansi into ezokwenzeka. Yabona le mali efanele ihambe still izohamba. That was what was revealed ukuthi yona ukuhamba izohamba kodwa kuwukuthi isihamba ngaphandle kwesibusiso. Iyona into ebuhlungu ke leyo. Yabo, if wena uyinqumela wena ukuthi hayi ngizokwenza njengoba usho uNkulunkulu, there is a blessing attached to it. If kuwukuthi sizihambele yona, it means now ukuthi isitha sesithola intuba yokuthi sizokufrustrate sasayicaphunela. Hallelujah. So there is no loss kahle hle in doing lento eshiwo iza uNkulunkulu. Even though ngabonana ngathi kuba nzima, but there is no loss in it. Only gain. But indaba isekutheni fanele wena uqale ukholwe ukuthi kunjalo. If ungakholwa then vele unenkinga, yabo? First believe ukuthi hayi uma ngabe kuwukuthi lo uNkulunkulu athe ngikuyise endlini yakhe ngiyakuyisa ngokuthembeka. Wena you need to believe ukuthi ngempela ngempela uNkulunkulu wakushoyo ezwini lakhe kunjalo. Amen bazalwane. Uzathi lapha mvivinyeni kulokhu. You see, so it's something that when you need to do with consciousness ukuthi no uNkulunkulu is very well able. Konke kahle hle angithiwa akekho wayenokwakhe. Konke yonke into akekho into onayo kweyakho. Yonke into leyo cathe yakho uNkulunkulu usuke eyibeke kuwena. Amen bazalwane. Usuke ekuthembile ngalonto uNkulunkulu and wena fanele umdumise uNkulunkulu ngaloko esekubeke esandleni sakho. If you fail uzothola omunye ozothembeka ekutheni amdumise ngakho. Amen bazalwane. So it's very important ukuthi uma ngabe uNkulunkulu ekuthembile ngaloko akuthembe ngawo, thembeka kukona khona uzokwazi ukuthi nje nangokunye ngaphezulu. But if you are failing ukuthi uthembeke kuloko okuncane, how then will you be promoted ekutheni uthenjwe ngezinto ezinkulu? Because ukuze uthenjwe ngezinto ezinkulu fanele uqale uthembeke kokuncane. So in the little that you have, ungathi wena ngingane yesikole mina ngisayifundela ngizoyibona mase ngisebenza lento ekhulunywa ngayo. No. Nawe kuloko ozokuthola khona esikoleni, thembeka uNkulunkulu. Angenzile ukuthi kuthiweni kwelokhuzana ngomfelokazi wayempofu. Mfelokazi wempofu waletha nje. So nawe ungathola ukuthi uzoletha u10 cent or 20 cent kodwa iwona 20 cent kuphela onawo loyo. And it counts a lot for uNkulunkulu. You see? So into ekhona ithini bazalwane? We need to understand what is it that God expects of us. Mase siyayenza ngokuyimisela lo nto leyo. Hallelujah. Praise the Lord. Hey, wona isikhathi ke ngiyacabanga ukuthi mangathiwa siyangena kule part le elandelayo cishe sesingahamba kakhulu isikhathi bazalwane. Kona inhloso beyokuthi sikwazi ukuthi siphothule namhlanje, kodwa ke ngiyacabanga ukuthi ngokusizwa uNkulunkulu sizokwazi ukuthi sifinyelele ekutheni sikwazi siqedele the parts asele next week, because there are some other critical areas we need to look at and so bese siya complete ke. So ngokusiza uNkulunkulu, I do believe next week sizokwazi ukuthi siqedele, and then ekuqedeleni sibe futhi kwi-position where we will be able to ask questions. Amen bazalwane. Imibuzo, uma ngingakhona imibuzo, sikwazi ukuthi sibuze imibuzo for clarity. But khona ngiyazi there are some critical areas ekufanele siwathinte, ingakho ngathanda ukuthi singene kuwona manje, ngoba mhlawumbe angaze agejeke kanti azosisiza as abantwana kaNkulunkulu masoba clear ngawo. So we're going to deal with them next week. And then at this time bazalwane, ngifisa nje just ukuthi senze a quick recap where siyaqonda ukuthi njengoba sibona ekuqaleni uyayikhethela, and khona isikali samandla, isikali samandla akho has to be beyond ababhali nabafarisi, and uya njengana lokhu kufinyelela kuwena uyayibekela kancane kancane kukona as the month progresses, and then you give accordingly. And then on top of that unako ukuqonda ukuthi as you give kanjalo it is given unto you, and ngokuthembeka kwakho ngokuthi unikele and uhambise la uNkulunkulu athambisa khona, yila ukwazi ukuconnecta kahle khona nani nesibusiso uNkulunkulu akuthembe ngaso. So you must make sure ukuthi endlini yenkosi lokho okuhambisayo according to income yakho akube beyond lokho kwani kwababhali nabafarisi, according to lo uNkulunkulu azokubeka kuwena. Shuthi uyikhethela kwakho is beyond 10%, awuyikhetheli ngale, ngoba lapho you are now short changing yourself. Amen bazalwane, and usuyalimala lapho. Nanokuthi ke uma ngabe lo mnikelo lo usuhanjiswa i direction yawo kuphi, yendlini yengcebo, endlini kaNkulunkulu, yila ukwazi ukuconnecta khona ngokuphelele with the blessing uNkulunkulu akhuluma ngayo ye unlimited supply. Hallelujah. We find even in the New Testament wababeletha einyaweni zabapostoli, further emphasizing that point ukuthi there is a central place where we give, and then from there sekuyakwazi ukuthi kwenziwe the necessary distributions. Malekele siqonde bazalwane ukuthi lama distributions lawo, see mhlambe ngenzeka ukuthi ukwi position where you are only able ukuthi you are giving just above what is expected in terms of the minimum, and then ubone ukuthi kusanjalo uNkulunkulu seyaveza something, how nasi isidingo lapha somewhere, maybe amakholwa noma kephi la ngabe ekuveza khona ekuthinta uNkulunkulu ukuthi nasi isidingo kufanele ngingeneleleke kusona, yabo. At that time you can even come endlini yenkosi uthi ayibo bazalwane, khona isimo esinje ngisibonele lapha, ya uNkulunkulu uyangithinta ukuthi fanele kube khona ukungenelela lapha, kodwa mina I'm not in a position to do so, angithi so bengifisa ibandla ukuthi lingenelele, then something can happen there, yabo. Kodwa obvious as you bring it konke kuzohlolisiswa kahle ukuthi akuhambe ngendlela nangemfanelo, ngoba balekile ukuthi we deal with the matters of indlu kaNkulunkulu first and foremost, and then we move on. Asikwazi ukuthi sithi sophumela ngaphandle sithi yodila ne situation e-affect umuntu ongaphandle, kodwa khona umuntu endlini yenkosi affected by the very same situation ongakakwazi ukuthi athole assistance. Amen bazalwane. So indaba iqala phi? Endlini yenkosi, and then we move on from there. Hallelujah. Praise the Lord. Ngiyafisa abantwana kaNkulunkulu ukuthi as we go along, uma ngabe khona i-area noma indawo la ubona ukuthi ngiyasala khona, ngifisa further elaboration, wenze note somewhere, notebook yakho anyway, phone, make a note. Mangoba khona i-part obona ukuthi mhlambe le ngiyafisa bazana ukucacisela kuyona futhi ukubuza ngayo, make a note, because next week sothatha imibuzo kahle sesiqede the whole content ngokusiza uNkulunkulu. Praise the Lord. So at this time bazalwane bengifisa nje ke sisukume and give thanks to uNkulunkulu ngesesikhavile today.